ngempela uThalita bengimthanda ngimenzela konke akufunayo njengoba eseqomila ngisayingena ashila damete umshovu enkani kwabanenkani lo indlaba ephiya kaMambatha sebesula amadevana umthandeni umfoka amanqela Igcokama Elisha ngithi angenze isiqiniseko bafethu sokuthi noma kanjani lapha eSwaziland kwamanzini night club ngizobe ngikhona bafethu ngomhla ka30 kuApril kudala abantu baseSwazini bekhala ngokuthi Igcokama siyakudinga eSwaziland noma kanjani bafethu ngizobe ngikhona. This event is hosted by Menzi Foundation Manzini Club Stadium inside Manzini Club. Ngizobe ngikhona ngingumshofu enkani kwabanenkani ngithi waphafa gogo uzosala wedwa uzodla amampentshisi bafowethu intuthuko ngizobe nibona ngamehlo eSwaziland phela ukubona Igcokama nje ngamehlo kuyintuthuko khona lokho nje kukodwa. Ngicela abafowethu ukuthi igodi zonke ezakhele eSwaziland ngingabala abafowethu lapha na ko Oshuki ngibale inhlangano ngibale iPitritif lapha na komkhondo njalo njalo nabantu abasuka ngapha mhlambe sayidini la sophongolo Jozini Hluhluwe njalo njalo bafowethu ngiyacela niphelele lapha na kwamanzini lizobe likhona Igcokama bafowethu izobe ikhona inkosi yomaskandi unqo original noma kanjani bafowethu ngiyacela bafowethu ukuthi sidibane khona ngizobe ngivunulile ngiconza kuzoba kunina ke bafowethu ngiphinde ngishintshe futhi imvunulo ngiphinde ngidle ugodo ngibe yijongo ngoba iyona into engidume ngayo naleyo bese ngishayela umnandi umculo unqambuthi lwengoma bafowethu noma kanjani ngithi enkandle mangidini ngithi hashi lami ngithi simolomolo sami ngithi ngithatha ungibe ngithi siqukula amageja kuyaliyo babhema Uzobhema ukhona